Uyingane zakwethu uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wey'ngane zakwethu. Umkhanya kude TV bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Udaba luthinta untencane laphana wey'ngane zakwethu. Abaculi abaningi sebadlulise amazwi enduduzo laphana, abaculi abafana nokhuzani ukuthi aphephise laphana wey'ngane zakwethu ngokudlulelwa uma wakhe emhlabeni laphana. Siyazi owayikhipha iy'ndaba zokuthi laphana wey'ngane zakwethu ugulelwa uma wakhe kabuhlungu laphana wey'ngane zakwethu. Lokhu okungadala ukuthi nomsebenzi wakulo nyaka agcine angawenzile kahle laphana e-studio laphana wey'ngane zakwethu. Kodwa-ke abaculi abaningi baningi kakhulu nje wey'ngane zakwethu badlulisa amazwi enduduzo kuntencane laphana njengoba edlulelwe uma wakhe. Nokhuzani uchazile nje laphana wey'ngane zakwethu ubuhlungu bokushiwa umzali nokuqala impilo ngaphandle komzali laphana wey'ngane zakwethu. Laphana inkampani kantencane futhi laphana wey'ngane zakwethu bayadlulisile nalaphana ukuthi nemicimbi akade esezoyihamba laphana wey'ngane zakwethu esitatimendeni uzothukuma kancane laphana wey'ngane zakwethu abhekane ubunzima lobu abhekane nabo laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Thina siyi-channel ehamba phambili umkhanya ukuthi nathi sidlulisa amazwi enduduzo laphana emndenini kaZondi laphana. Sengazi ukuthi insizwa ingaqina kulesi simo ebhekane naso. Ngiyacela ukuthi uma umusha wenza okulungile laphana ucindezele usubscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo.